Mlaleli, nomthandi kaBabu Dokotela, ngisho wena muntu ohamba uBabu Dokotela. Qaphela lokhu, uBabu Dokotela akafakelwa imali e-wallet noma kaPep noma uCash Send. uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini, eNedbank House e19 floor. Uyamshayela ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Qaphelani konke lokhu, benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela. uBabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke. Siyabingelela uBabu Dokotela, baba wesizwe, baba ujabulile umfana omuhle ngathi khehlela umuntu. Namhlanje sinoMakhosi esimthola endaweni yaseMzumbe eCabhane. Ngicabanga ukuthi abantu baseCabhane bazofuna ukwazi ukuthi uMakhosi uDladla ukuphi nendawo eCabhane. Abantu baseCabhane bazothi ubani? NguMakhosi uDladla, ngihlala khona eCabhane, esitolo kaBiyasi. Uhlala phakathi esitolo? Yebo. Uhlala phakathi esitolo? Cha, kungakhona Babu Dokotela. No, abantu baseCabhane bafuna ukwazi ukuthi njengoba uthi useCabhane nje bajabula bona umkhaya wabo first time ku channel bachazele kahle. uMakhosi uDladla udabuka khona eCabhane, abaningi nje bangazi ngakhona, ngumelaphi wendabuko. Ukuphi nendawo eCabhane? Sifuna ukwazi ukuphi nendawo. Ingase sitolo kaBiyasi. Umuntu ongazi abantu bokanta seCabhane bakwazi aBiyasi. Azodwa Bongani bese Cabhane bakwazi isitolo kaBiyasi. hayi bayakwazi Dokotela, ongakwazi meka isitolo nje kaBiyasi efuna kaMakhosi uDladla ngeke angakuthuli. Ngeke ngakuthola. Abantu abase Conceptual mebeze nina beza kanjani kuwena? Bayafona ngibanikeza i-direction bafike qathatha la ngisebenzela khona. Okay. Unendalo ukuthi hayi ukuthi mhlawumbe uhamba udayisa ngemithi. Hayi cha Babu Dokotela, nginesigodlo nje. Unesgodlo. Yebo nginesigodlo. Okay Makhosi kuningi ngifuna sikuthinte uyakhulukazi into eyidingwa abantu njengamanje na izinto ezithinta imali. This number 1 ngeke sikhohlwe lokho, but singakhuluma nje okuningi, but izinto eziningi abantu abasebenzi, that's number 1, and umsebenzi awukho, that's number 2, and then lo khona uyalwelwa, uyagwazelwa wena usungenile uthakatha ukhishwe kungenisa isihlobo sabo. Unayo into yokuvikela umuntu emsebenzini ukuthi bangamxoshi noma lo ofuna umsebenzi ukuthi akube khona essence agcina utholile umsebenzi? Kukhona Babu Dokotela, usichazele please. Kukhona impela nje, ukhona umuntu omsebenzi, ukhona futhi nokulwa nezitha ezikhona ezivukayo emsebenzini. Yebo Babu Dokotela. Okay, uyakwazi ukuthi umuntu ubenzele lonto? Yebo ngiyakwazi Babu Dokotela. Okushuthi kunomuntu emsebenzini njengamanje kuzine promotion ekhona, uyasifuna lesosikhundla noma leya position afuna ukumuvela kuyona ukhathele ukuhlala kule office akulona nemali encane. Ikhona umuntu omsiza ngawo lapho? Kukhona kakhulu Babu Dokotela. Uyasizakala impela nje, uyasizakala. Uyalithola usizo, yebo. Okay, sizoke singena kakhulukazi kulabo abasuke befuna ukubethelelwa emakhaya. Lento yokubethela isiyenziwe kakhulukazi ngendlela esiswazi bethi bakhipha izinto emagcekeni begcina bengabethelanga, kodwa nina njengabantu basemakhaya ehlanzeni ngibasiza kanjani umuntu bethi ufuna ukubethelelwa? Isuke ikhona into ezokumenza noma mhlawumbe kwenza kanjani? Umuntu umefuna ukubethelelwa Babu Dokotela, siyaye sibheke ikhaya ukuthi limi kanjani lona. Bese ke siyakwazi ke ukusiza ngalondlela esaphiwa ngayo nathi safundiswa ngakhona ukuthi mawubethela wenza kanje nakanje. Ngoba lento ibalekile ukuthi sikhulume ngoba abanye ukubethela sebaseni bafakela amaphasela kuthiwa uzofika kwenza kanje egcekeni uzenzele, and ngibona ngathi mina kusebaleke kakhulu kube yiyona indlela endala lokuthi kube wena Makhosi egcekeni ufike kwenza lento. Nenza kanjani abaphosela abantu kwaphepha nithi mina ufika uchele la unocabe la ukhafule awusichazele Dlozi? Hayi asikwazi Babu Dokotela ukwenza njalo, siyaye sifike khona egcekeni lo muntu straight, asikwazi ukukunikeza izinto sithi hamba uzenzele. Ukushuthi umuntu usemthwalume njengoba wena useCabhane wenza njani? Uyakwazi ukuza kwakhe kwenza kanjani? Yebo ngiyakwazi ukuza kwakhe. Mefuna ukubethelelwa nje kuphoqa mina ukuthi ngifike ekhaya lakhe. Yebo. Ngeke ngikhohle khona efuna ke bese ikhuluma noma singethi ithathele phezulu le yezitha. Ungambethelela umuntu kodwa manje uthola ukuthi ikhaya lihlaselwa abantu banezitha kakhulu. Wenza njani la uzobethela? Kodwa manje nansi inkinga abayisho bathi umfana la ekhaya umdala asahlala ekhaya ngenxa ukuthi unabantu abamfuna. Wenza njani lapho ukuthi hayi ngizothola uMakhosi ozofika ezokwenzela ukuthi wezithe? Hayi kumele kucushwe Babu Dokotela. Siyaye sicuphe sibanikeze izinto zokuthi bacuphe izona izitha.
emva kokubethela. Okay. Okusho ukuthi ke ake sibuyele uzothi mina ke Makhosi Dladla ngiyayizwa lento oyishoyo but mina ngifuna ukuthi inkinga nginezitha. Wenza njani umuntu wezitha? Siyake simqondanise ke nomuthi oqondene nakho izitha lezo ukuthi yena akafuni. Into ebengifuna Dladla ukuthi umuthi wezitha unawo. Bengifuna ukuthi umuthi wokubethela futhi unawo. Ukhona futhi. Into ezingefana noma ukhaya kule bucket uthi ngapha izitha ngapha. Okubethela Babu Dokotela usuku uwodwa ngoba usuku ubethela igceke. Okay. Owezitha usuke uqondene nawe. Awuhlukena ufana. Kunomuthi othola ukuthi uyabethela usumsizile wezitha mase kuvuka umfana la othi yena into ayenzayo ayayiphilisa ngayo eThekwini uzama kubathenda unamabhizinisi anakhona. Awunayo into oyisiza ngabantu bamabhizinisi. Uma uthi alihambi kahle business kukhona Babu Dokotela kukhona siyabasizakala impela abantu abanamabhizinisi angahambi kahle bakhona ukusizakala izinto zihambe kahle ngabe unesitolo ngabe unantoni uthola ukuthi mhlamba akuhambi kahle imali akungeyabantu abangeni. Uyazi mntwana osethongeni lento ngizoyisho nje so that umlaleli ezoyi-understand ukuthi ezinye inkinga esiba nazo egcekeni zilidela ukuthi even noma ingane ezingagani awunayo into yokuganisa amantombazana. Uyikhona Babu Dokotela ikhona omshado nje ufuna umshado hayi ukhona ngoba uyazi uthola ukuthi omunye abagani even laba abadlala lento ezabo abayidlala lezi zokugembula akwenzeki laba abafuna imishado yini lo banika yona. Babu Dokotela ngibanika lokho engibanika kona lento banika yona. Yebo lento engibanika yona. Okay ake sibuye ngifuna singeyithintile leyo gembula ngashiya endleleni. Egembuleni abanye abantu sebelahlekelwe yonke into. Abanye abantu sebehlala khona ekhasini. Abanye abantu bazonke ama-jackpot khona kodwa azi bawena ngisho yodwa. Awunayo into yokusiza umuntu ohamba indaba zekhasini mhlambe iswasho ibhande ingcabo noma amafutha yini onayo umuntu bethi yena uyagembula ucela umenzele into. Kukhona ke Babu Dokotela kuyahlukana sikhona iswasho ukhona umuthi osukuqondene nenhlanhla nakho uqondene nawo ugembula bese kuba khona amafutha awu-oil awayi inhlanhla. Yebo Babu Dokotela. Okusho ukuthi into eyenzekayo. Yebo into eyenzekayo Babu Dokotela. Ngizoyisho nje lento lena yokuthwasa. Kunomuntu njengamanje ohlushwa umoya but umoya wakhe abakwazi ukuhlola ukuthi umoya muni. Omunye uhleli usazakhulelwa esigodlweni yakhuliswa yena ugobelo. Umuntu ngempela umethu ufuna ukuthwasa engena umoya wentwaso uyakwazi umthwasisa uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi lo akuyona into asizizwe lezi ukhishwe zokwenza kanjani oyichaze wena Dlozi. Ngiyakwazi ukuhlola okokuqala Babu Dokotela umuntu ufanele uqala uhlola umoya wakhe ukuthi umoya muni lo omhluphayo. Masutholile bese uyamhlambulula lo muntu uhambe uhlambulula lo moya ukuze uthi mawufika kuyena ufike uzicacise ukuthi uhloseni kuyena. Emva kokumhlambulula sekukhona ukuhamba sekumele akufanele alidle okuyilona elizomxhumanisa nethongo leli elisuke limhlupha kuze kufike entwasweni. Kanti awabazana ufike umuntu noJosa wakhe avazana umvumisa. Hayi akwazi Babu Dokotela iyona lento ebuyihlupha abantu isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu ungena umoya angawazi wazithola sethwasa kanti kufanele uhlambulule lo moya lo ukuze uzophila kuwena uwazi ukuthi umoya muni nalokuhluphayo. Makhosi wena wathwasa uqale lapho nje. Ngathwasa Babu Dokotela ngathwasa. Noma ukuye emgidini wezangoma ufika wathi benza kanje benza. Lutho Babu Dokotela ngathwasa Nkosi yami. Hayi ukasiyathwasa kodwa lokuthi wathwasa. Okay namhlanje ke ngifuna ukuthi ke sibe sazi sabalaleli ukuthi besinoMakhosi Dladla okokuqala siyafisa ukuthi sibe nawe futhi isikhashana eziningana but ngathini awuzigqaje ke indawo yakhe awubacacisele kahle abantu baseCabhani ukuthi ubani lo esinayo namhlanje. Lo khulumayo igama lakhe uThembeni kakhulu bamazi ngoThe aphinde futhi abo Makhosi uDladla.
Okay. Yebo. Ngasesitolo ubutheni kanti mina uhlala esitolo ngathi bengithi ngiyalutho uhlala esitolo phakathi wathi usuhlala ngakhona. Sichazele kahle. Kungasesitolo kaBiyasi. Kabiyasi. Yebo, mo sesitolo nje kaBiyasi ufuna kaMakhosi Dladla ngeke ungakutholi. Ngeke uzokuthola. Hayi ngeke ungakutholi. Babu Dokotela babe sizibojabule namhlanje besinomakhosi ezokhangisa ngomsebenzi awenzayo esigodlweni sakhe. Inamba anizomthola kuyona nenenzobe ningenayo njengamanje ningayithathi kuBabu Dokotela. Inamba ithi 073 misiba no 0 abathathu 000 9886. Ithi 073 000 9886. Uma ungamtholi lapho izobe uzombheka kwenye ithi 064 080 2525 064 080 2525. Babu Dokotela babe sizwa ujabulile besinomakhosi uThembeni Dladla osuke endaweni yaseMzumbe esigodini saseCabhane uthi uhlala ngaphakathi esitolo washintsha uthi usehlala ngaphakathi esitolo. Siyabonga kakhulu. Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena muntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma ucash send. uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor. Uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela. Babu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke.